Yebo sekuyiso leso sikhathi sosuku siyanibingelela futhi siyanamukela ohlelweni lethu Sigalelekile. Namhlanje ke sise Howard Collage sizobungaza usuku olukhulu, usuku lika March 10, usuku lokuzalwa kobuNazaretha. Igama lami ke nguSibahla intokazi kaNcele, kumamsolo nongalukhulu semfundo and this is Bonani streaming uze ungaphuthelwa. Ngiyashisa nje nikhona. Hayibo. Ningafi ingane zakwethu nithenge lokho okuphephethanayo ningafani nami khona lokho okuthiwa ama portable fan. Ningafi nje ngami ngiyafa phakathi mina manje, okay? Sizoqhubekela phambili neprogram yethu. Abakhona egroupini, isheriwe egroupini.
Bengisacela ukuthi siqale with our opening and welcoming by uchairperson wethu uZondi Nondaba. Inhle anga kuyangiphoxa lokho kwemishini kuyangiphoxa sekuthi angithi ekufikeni wethu kulelizwe ngaphandle kokumosha isikhathi omile phambi kwenu igama uphiwe kuhle wakwaZondi ezweni laseBhulwa ethempelini zamaNazaretha ngiphethwe umshumayeli nomkhokheli unene baganena ibonginkosi okwami ke ngimela phambi kwenu nje kufishane kakhulu kuthiwe angamukele ihambeli zethu ngamukele nabantu nje bonke ngizoqala ke ngokuthi ngibingelele buholi beNEC National Executive Committee yenhlangano eholwa umnumzane uHlabisa ngibingelele iBranch Executive Committee yakhona lapha ekhaya Howard ngibingelele ama-alumni eBranch ngibingelele i-membership ye-branch ngibala ama-returning students ngiphinde ngibale ikakhulukazi nama-first year students asijoyine okokuqala namhlanje ngibingelele ubuholi be-SRC obungakafiki okwamanje egameni lenkosi enkulu unyaka phezulu amen ngiyafisa ukuthi ngingandi kakhulu okwami bekuthi nje ngibingelele ngiphinde ngamukele labo bantu labo ebese ngingena kokwesibili okuwukwethula ikomiti noma iBranch Executive Committee lapha ekhaya Howard bese ngiyichazile ke mina ukuthi nginguphiwe kuhle wakwaZondi ngingusihlalo wale branch
ngicela ke ukwethula nangu uphila kahle wakwadladla ongu-deputy chairperson we-branch. Ngethule usisi uMahlophe ongunobhala we-branch. Ngethule nansiya insizwa yakwamthiya engusekela nobhala we-branch. Ngethule u-organizer we-branch umnumzane uChonco nangiya efake i-coat emhlophe. Ngethule mangibabiza labantu ngicela ukuthi baphakame. Ngethule u-treasurer we-branch nangaphambili umnumzane Mazibuko. Ngethule u-project officer we-branch umnumzane uDlamini. Ngethule u-public relations officer we-branch uNkosazane yakwambatha. Ngethule u-first additional member we-branch noma we-executive emazondi. Ebese ngigcina ngo-second additional member ongekho phakathi kwethu namhlanje uMamngoma. Sengitholile nami lokho komshini manje sengizobamba kanjani? Okay. Sizoqhubekela kwi-program. Siqhubekele kwi-item yethu elandelayo ukuze sonke isikhathi sizodlulela kwi-purpose of the day by u-secretary wethu uMahlophe. Siyabonga kakhulu sazoza ngaphambili. Sanibonani. Igama lami nguNomkhosi Ngwahlophe, ngu-secretary la ekhaya. Ngizokuthula namhlanje i-purpose of this day. So ke abanye mhlawumbe bayibuza ukuthi ngabe sihlangane la sihlangene ngani. Into esihlangane ngayo ukuthi sizobungaza ukuzalwa kobuNazaretha obekuzalwa izolo esithina esikwazi ukuthi sicelebrate namhlanje. Sizokucelebrate nje asigcini ngokucelebrate nje siphinde sibonga nakuJehova ukuthi wasilethe into enhle kangaka ezweni lobaba mkhulu. Ngoba ukuba uShembe akekho ngaba ngazi ukuthi siyini. So ngalokho nje ukuthi uJehova afike ezweni lobaba mkhulu waweza kuthina abantu abamnyama sizokubonga lokho sizokujabulela. Ebese item yesibili kuba ukuthi yena sizo welcome ama festers sanamukela ingane zakwethu kwa home away from home. Siyazi ukuthi kunzima ukuadjusta empilweni yase university kodwa ngoba senila ekhaya siyathemba ukuthi kuzohamba kahle. Ngiyabonga. Ayike to add on what uSecretary kade kusho njengamanje. Nami ngangibona sengungqaphunana nje la ngumafika izolo. Ne? Ngifike last year unyaka wami wesibili lo and mayethi it's home away from home uqinisile. Uthola ikhaya la uthola osisi uthola obhuti bakho. Nje ngisho ekhaya ngisho ufika ekhaya usuku usukhumbule la because of iNatesa. Ayikho enye into engathi ngikhumbule la ngaphandle kweNatesa mangisekhaya. Ngoba umsebenzi wesikole uyaqinyana uzwe sengathi ebusuku akulaleki kanti nje cha i-stress sesikole but then anginithusi kumnandi nani nisazobona futhi. Neke sike saba nensizwa la kube kuthiwa iyona emela phambili ngabe sithi khona umunye umfundisi wake wathi bayamazi kabadala. Sizodlulela phambili to welcoming of new members by our deputy secretary. Mthiya sacela uze ngaphambili. Oh Natesa, oh Natesa,
lo phambi kwenu umfana wakamthiya. Amen. Ngisuka le eintabeni zaseNdwedwe. Engithunywe kona la ngaphambi kwenu ukuthi ngizokwamukela abafowethu no dadewethu abazokwenza unyaka wokuqala la eVarsity. Akuningi ke engakusho kuphela nje engakusho ukuthi ngiyanibingelela nonke bodadewethu futhi siyanamukela njenge sonke njengoba seNatesa nje. Amen. Okukhulu kunakho konke ke bafowethu ukuthi njengoba size la esikhungweni semfundo ephakeme ukuthi singakhohlwa ukuthi sizokwenzani futhi sithunyweni. Mhlambe la phakathi kwethu khona abathunywa abazali sekuyibona kuphela ithemba labo. Ilokho nje ngizokusho ukuthi singakhohlwa. NeNatesa le singabi kude nayo, sisondelane nayo. Noma unenkinga siyalingana sonke la, akekho omdala kunomunye, akekho futhi mhlawumbe osesikhundleni esiphezulu, cha sizingane nje sonke. Ma unenkinga ungeza la ngaphambili noma uye kunoma ubani ohleli naye lapha eduze kwakho, ubike udaba olukuhluphayo noma onalo, noma mhlawumbe makukhona okhulume kabi, ukubike lokho kulungiswe ngendlela engalungisa ngayo. Ngoba njengoba silapha nje singabantwana bonke beNkosi enkulu eyodunyazi lwezulu. Amen. Ilokho ke engakusho bafowethu ukuthi namukelekile ekhaya, kusekhaya la, singabi novalo. INatesa le nayo futhi yikhaya elihle kakhulu. Nami nje ngathi ngifika la, ngafika ngaxhoniswa yenye insizwa yase eJudi ewumzila, sisuka ngandawonye komkhaya. Manje yangixhumanisa nomhlalo odlule umthembu okuwuye owangizwanisa wangenza nami ngayilunga leNatesa ngokuphelele. Amen. Ilokho ke nje bafethu engakusho ukuthi asiphathane kahle nani nizophatheka kahle futhi ngiyanithembisa lokho. Makukhona nje onenkinga uze la kumthiya udila naye nje, mina msalufu. Ngiyabonga kakhulu. Oh Natesa, oh Natesa, oh Natesa,
ngoba nina ninakho lokho. Mina nginale so baba. Okay, without further ado, sidlulele kwi item yethu elandelayo, which is the introduction zalwa kubuNazaretha by uZulu. uSydney. Seka wethu. Sanibonani. Ngiqala ngokubingelela ubuholo ophezulu beNEC. Ngibingelele ubuholo ophezulu beNatesa yaseHoward. Bese ngibingelela nabo bonke abakhona lapha endlini. Amen. Wahlala wathula sikhundzunya. Wahlala wathula sikhundzunya. Amen bangcwele. Cha. Lona phambi kwenu insizwa yakwaZulu isibongo igama uMageba. Bafowethu bangibeke endabeni enkulu yokuchaza ukuzalwa kobuNazaretha. Namhlanje kahle bekuyizolo. Kodwa ukuze kwenze ngendlela yokuthi beze belibeke losuku usuku lanamhlanje. Siyabonga kubo bonke abaphumelelile. Ngicela nje ukuhlaba isihlabelo sokuqala. Sigalelekile baba. Ngiyabonga. Hayi sibonke. Kuzoba ihomework ke nakubani ukuthi lokho angakuzwanga kahle.
abuze nanoma uba ambonayo ukuthi nje noma oseduze kwakho umbuze nje ukuze uzomtesta ukuthi wazini ngobuNazaretha. Niyazi? Ngoba mangabuza umbuzo nje mhlawumbe ngibeka ishumi la ningamphendula. Basho kuqala. Hayi amashumi. Kodwa osheleni. Okay. Ke uthi ngithi kuphuma kancane nje ngithi kuthiwe kusekhaya ngithi la niyakwazi ngithi ukuvuma ingoma. Ngizonixoxela indaba. Ngonyaka odlule bengingenawo NSFAS mina ne. Kodwa ngenxa yokuthi ngaphuma ekhaya ngafica elinye ikhaya. Bengithi noma ngisokole kanjani bengeke kuze kubonakala ngoba benginodadewethu bengizohamba ngiyokhala kubona ukuthi hayibo cha ningisizeni nakho ngicishe ngifa. So ungasabi umuntu njengoba silanje njengoba kushiwo ukuthi siwobhuti nosisi. Njengoba usuke ekhakini weza la awulahliwe sikhona thina singabakini ngudadewenu mina. Futhi nginithanda nonke awema. Ngingayifela iNatesa mina. Ngisho ngibuzwa izingane zaseklasini ukuthi hayibo ufunda nini wahlezi kuNatesa ngiyazazi ukuthi ngifunda nini aningekeni phansi. Kusekhaya la kusekhaya la awhayiwe ma anikho ngithi noma ngingalala ngesikhokho ekhaya noma ngabe iziphepho ziushayile umuzi kababa kusekhaya la kusekhaya la ayiwe ma ngaphandle kokumosha isikhathi ngisacela ukudlulela kwi-item yethu elandelayo which is i-vocalist yakhona la ekhaya. Socela ubhuti umsemangu ukuthi eze ezosipha nje imicu noma emibili noma emithathu. Inkosi imbusise sezanganeni. Amen amen bancela amen. Amen amen amen. Loluthando
sakhula thina sakhula ngomthandazo. Hallelujah. Thina sakhula ngomthandazo. Oh hallelujah. Sakhula thina sakhula ngomthandazo. Oh hallelujah. Sakhula ngiyaniroba ngiyaxolisa sizokwamukela our special guest ozoba isikhulumi sethu sanamhlanje. Besacela ukuthi babhuta Hlabesi azokhuluma, ngaba ukuthi uyabonga noma uyamukela ama-first year ethu afikayo. Siyabonga. Thina sakhula ngomthandazo. Oh hallelujah. Hayibo, umanisha izandla hayibo. Ngathi kuze umuntu omkhulu kangaka. Thina sakhula ngomthandazo. Oh hallelujah. Sakhula. Thina sakhula ngomthandazo. Oh hallelujah. Sanibonani. Bengicela mhlambe sidlule ngomeni elapha ku77. Ngithanda uverse 3 wakhona. Izothi ke sanibona zihlobo zethu inkosi nibusisa. Ithi ke nikulalele esikushoyo kuvela enkosini. Sanibona zihlobo zethu.
Isizathu sokuthi ngiqale mhlambe kule verse. It is simply because I want to ground whatever I am going to talk about. Enkolweni kaShembe. I want to remind all of us gathered here ukuthi konke sikwenzayo kuqala sibeka uShembe phambili. We would not have lento kuthiwa Natesa okuba uShembe akekho. Mhlambe ke ngizokhuluma nje ngeinto ezimbili abafowethu ke sebekhulume kakhulu ngokuqalwa kobuNazaretha. But ngifuna ukukhuluma mina ngeNatesa and then try to speak on and about excellence which we are trying so hard to promote. Anginibongele bafowethu ukuthi nithe uma nifika kule institution of higher learning nakwazi ukuthi nizohlanganyela kanye nathi lapha. Ngicabangeke ngicabanga ngeNatesa noma ngicabanga ngabantwana bamaNazaretha bangalesa sikhathi sangaphambidlana kulesi sisibonayo esihle kangaka futhi namhlanje. Ngicabange umntwana oyiNazaretha kuyiSouth Africa entsha evumela abantu abamnyama ukuthi baye nabo kuma institutions of higher learning. And ngiyafisa ukuthi emakhanda ethu sikufake ukuthi how selected these members were. Wakuthola ukuthi kuzofika abantu bamaNazaretha ababili kuphela noma abathathu oyedwa kuphela. Wonke umuntu olapha endlini ngiyacabanga ukuthi uthe mehambe ekhaya ngisho ngathiwa usuyokwenza final year. Kodwa uma wakho noma umgadi wakho umzali wakho uvamile ukuthi ma usuzohamba kube afuna ukubona isikhwama sakho ohamba naso. Suke ngafuna ukucheck ukuthi laptop ikhona yini. Suke ngafuna ukucheck ukuthi impahla zakho ithandayo zikhona yini. Usuke ufuna ukuchecka khona uMnazaretha. Ngoba usuke ephathisa kuwena ukuthi nalapha uyakhona qhubeka uyoba yiNazaretha. Lapha uyofika khona ufike ubacinge abafana nawe. Zikhona ke indlela namanje sisacingana. Ngiyengicabanga ukuthi nangalesa sikhathi babecingana ngazo. Awubuka isihluthwana nje ukuthi lesi sihluthu sayabomvana ngathi sakithi. Bese usondela kumuntu awumana sawubona umntwana wonyazi noma awusini umntwana wonyazi athi ngiyuyena. Bese uthi ayisondela ngapha nami ngingowonyazi. Now I want you to think about also the societal pressure because ubuNazaretha babungesiyo lento sebubuye obuyiyona namhlanje. ubuNazaretha bebukade bubukwa njengento embi. AmaNazaretha abebukwa njengabantu abangcolayo nabangcolile. Akufanike nanamuhla lapho ubuNazaretha bubuhle kangaka wonke umuntu azi ngabo. Kuye kwakwenzeka kuma befika labantu mhlambe mangabala iratio kwabathathu oyedwa wabo wayeqhubeka aqhubeke nenkolo afuna ukuthi ithempeli lisuduze likubi bamtshela ukuthi kusesiyavuka number 1 bamtshela ukuthi kusendaweni ethile bese ihambe yakhona. Abanye babenede mhlambe bengafika la eThekwini afune la kucwecwa khona amakhanda ukuze naye acwecwe afane nabo bonke abantu. Kodwa ke laba abantu babethu mase behlangene la bese beququzelana ukuthandaza babizana ezindlini zabo woza endlini yami sizothandaza ngazi noma nina nisakwenzani ukuthandaza kodwa ngiyanithemba la ekhaya ukuthi niyathandaza nini. Ningakiye ukuthandaza ithi inkosi yamaNazaretha abakhona abadala yayilapha ezantsi ithi bantu abami ngiyathanda manginibona nifakele ingubo emhlophe kanje. Nasewezwili washo njalo naseJude washo njalo naseDUT sasekhona washo njalo naseMangosuthu washo njalo nasemajuba washo ngiyathanda manginibona nifakele ingubo emhlophe kanjena. Uma nilala nothandaza manivuka nothandaza konke nikufunayo niyokuthola emthandazweni. Amazwi ayisho inkosi yamaNazaretha unyazi wezulu ukuthini. Ningakiyeki ukuthandaza. Nize ningakiyeki ukuthandaza. Babehlangana ke laba bantu bathandaze bese belekelelana njengoba udadewethu kadesho la. Yabona ayikho into efike ngiphathe kabi mina mhlambe neNC yonke nje le. Uma sibona abantwana bamaNazaretha uthola ukuthi umuntu is being defunded or is being financially excluded but also being academically excluded, and I will speak about excellence
Because one thing we've got to strive for here is excellence. It is there in our constitution. Uthi thina, we want to strive for academic excellence. Now, inkinga ke khona mawufika la nina ke ngama first years ngikhuluma nani kakhulu. Nabo kodwa laba bangama returning ngikhuluma nabo. Inkinga ekhona wena usutshelwe ukuthi kulukhuni la ekhaya. Sebekutshele ukuthi lapha ekhaya kuphaswa kuthiwa kunento ekuthiwa imaki lomzali u50. Ngiyafisa ukuthi ukukhiphe lokho ekhanda lakho. Uyabona njengoba kade uphasa e-high school. Awuphasanga ngoba ubuhlala nje bese uhamba uyobhala. Ubuphasa ngoba ubukade uhamba, you spent a lot of your time ufunda. Angithi kunjalo? Bese uyobhala ke. Why is it then when we come here we simply accept that Indians are better than us? Ngiyaxolisa ukusho kanjani. Kodwa yini le yenza ukuthi mawusufikela wazi ukuthi kunabantu abangcono kunawe okumele baphase kangcono kunawe. And mina as an academic, every time I stand in front of you, I've got to tell you. Isizathu sokubalana kusikho kuba kwaNatesa. Ngiyayithanda iNatesa ngu-national chair wayo. I will always advocate for abantu ukuthi bahlale kwaNatesa. But ukhona kwaNatesa ngenxa yokuthi i-primary goal uzile la wazofunda. Ukufunda ke akungalokuthi kube kuphenduka i-secondary goal. Ukufunda lokho kuzelela kuyenzeka abantu ngcono ke vela ngivamile ukufika la ekhaya ngokhuluma nje general. Kuyenzeka abantu andisihlalo ne-office lapha nini. Kuyenzeka ke abantu kaNatesa umkhuba lo engawufica nami. Ma ke kwaqhamuka inhlalisuthi ibonenye sekuyaxoxwa kuyaboniswana kuqhamuke nenye akusayiwa ke njalo eklasini. Sekuzohlala somewhere bese kuqhutshwa idatha yebandla. Kuqhutshwa idatha yebandla liyasha njalo iclass lapha akekho umuntu eclassini udojile. KwaNatesa sekupromote lokho. Uzela ukuzofunda la. Mina into engangijabulisa njengokuthi kuthiwe wena mawethu esiziqu bese kuthiwa cum laude. Cabanga kumiss graduation just for wena ukuthi to vice chancellor, please award this person with cum laude or summa cum laude. Ngiyozibona nami cha ngilida abantu bangempela. Hayi abantu abazohlala bafowethu. Sifake in our subconscious ukuthi hayi u right u50 uthi ngiphase ngawo. Kodwa wena uhlakaniphile. Uhlakaniphile. Uthi uhlakaniphile ke ngalo unonoshembe ngaphezulu unoshembe. Ufike wahlakanipha unanoshembe futhi. Kodwa you accept mediocre. Sekulula nje namuhla ukuthi wena uphasa ngo50. Noma ukudla ngamasapho nje. Noma unomlenze abantu thola ukuthi umuntu akusese ngisho umlenze sekumhlubulo uyadonsa nje. Akusikho bafowethu lokho esikuzelela. Akusikho lokho esikuzelela. I've been kwaNatesa for 10 years. I have never, not even once, left Natesa. I've led at branch level, becoming the deputy chair, the chairperson, today I'm the national chairperson. Angaze ngifeyile kodwa nakanye. And today I'm doing my PhD. And I'm lecturing full time. But when you are going to spend a lot of your time, when izinto okungasizona izelela zokuzofunda uphase. Ukuphasa bafowethu sets you apart. Ukuphasa nje ukuphasa ngendlela sets you apart. Bakhona abantu abangenawo funding la. But I'm telling you, ikhona indlela ongenza ngayo ukuthi ubuye nangonyaka uzawufunda. Ukuphasa phela nje. Kukhona into ekuthiwa umerit la ekhaya. Mawuthola umerit usukuphethe top 3 wakuleyo module. Ungawuthola ku8, makukhona uthola u81 no82 ne83 awusawutholanga umerit. Umerit kodwa means wena kuyimodule yakho ukuyitop 3. And there's something called Dean's Commendation. Dean's Commendation zilwane ke lezi ehamba no 75% average kuma modules awo. Kukhona imali njalo ozoyithola ngalokho ukuthi uyaphasa wena.
khona isitifiketi ozosithola ngalokho ukuthi uyaphasa wena. Akuzukugcina lapho, even kukhona isociety engene iyibone la ebizwa ngo-Golden Key. Ngabe nguphathile ukey wami nami. I'm part of that society. Ngoba ngiyaphasa. Akusi osociety ovela uyijoyine nje. Ubukwa inyuvesi kuthiwa lona kukuyi-top 15%. Awucabangeke niyazi ne-College of Humanities niyazi ingakana nama-students amangakana College of Humanities kubukwe u-15%. Ubalwe phakathi lapha, and you are able to join that society and therefore enjoy the benefits that come with that society. You will never know of this uma usazoqhubeka uphasa ngo-50. Wazi ukuthi wena ukade uhlakaniphe kangaka ku-right ukuthi uphase ngo-50. It would be amiss of me uma ngake ngifike lapha ngikhulume ngazo zonke izinto zenkolo. Yebo inkolo siyayifuna kakhulu, kodwa uShembe wathi asize la sizofunda. Uthi uBhombela ngo1914 usho kubazali ababekhona, hambisani ingane zenu esikoleni. Uzuyagcizelela uthi nezamantombazane nazo ziyisene esikoleni. Khuluma ke vele kwakusesikhathini lapha ngisho ezabesilisa ingane zayihanjisa ukuthi intombazane kodwa hey hamba oshada wena. Kodwa uShembe uthini? Ngaso lesi sikhathi sasinzima nje uthi nezamantombazane nazo ziyisene esikoleni. Asingafiki ke sidlale ngethuba abafowethu. Mase sikhona la sazi ukuthi kukhona abangcono kunathi. Uzwe nje ngoba uthi umuntu akhuluma isingisi kanye bese uyitshela ukuthi hayi lona ke hayi unzima kakhulu. Vele ke isingisi is a language of status and class, but it's not more than that. Ngiyafisa ukuthi lapha kwaNatesa sihlalo wami, when we look at POAs, mina ngikho interested eyintweni eziningi. I want to see nenzani ukupromote i-academic excellence. And angikhulumi lapho ngokuthi nizo-organize academic symposium eyodwa. Ngifuna mina a continuous program erun unyaka wonke ezo-ensure ukuthi abantu balapha eHoward bayafunda, bayaphasa. Only then I would be a proud chairperson. But uma kusafanele sihambe kuma awards, ubona iNazaretha elilodwa noma ungaliboni inhlobo. Kanti sihlaleleni la. Uma siqhubeka kanjalo, yabona iNatesa ake nginitshele lokho. Ngikathi busiswa. Bayahamba ke ngo2000 baye enkosini uthingo lwamakhosazana. Bayocelela ke lento kuthiwa iNatesa sibusiso. Ubaba ke ma nicela into uvama ukuthini? Nkosi nibusisa ngithi. But for this association, washo something esithi masiyibuka thina sithi what we have is a conditional blessing. Because ubaba uthingo lwamakhosazana lathi uma nizokwenza konke lokho kula inkosi nibusisa. Akashonga ukuthi nje inkosi nibusisa. Wathi uma nizokwenza konke lokho kula inkosi nibusisa. How many of you know what the Constitution say? How many of you read the Constitution? I'm a teacher, so mangithi phakamisa isandla ngoba sokungena ubuthishela bami. How many of you know the Constitution? How many of you read the Constitution? How many of you have the Constitution on your phones? But every now and then, Chairperson will always say, now, Secretary General, we are Secretary, please ensure to send the Constitution to everyone. But because it's Natesa, people just look at this thing about it. Why it's an organization. Uma singakwenzi okulaphana kuleya constitution, do you think sinaso leso sibusiso? Asinaso. And academic excellence is one of those things. Ngithanda futhi ukugqugquzela kubantu besifazane, and I always make example of this young lady here, uMamiyeni. This is a master's student. He submitted a master's yakhe ulinda mamaki, and has started lecturing at UKZN and at Edgewood. And there's a lot of people abakon. And ninayo akekho umuntu ongasukumatha kanayo iexample yokuthi kuyenzeka. Lo muntu lo ngabe wenza idisservice kubo labantu abantu abakanje who are doing angazi noma Chairperson uNdlovu ngeke nimenzele into enhle for excelling. Ngicela simshayile ihlombe bengingekho. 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 Ngicela simshayile ihl
bengingekho ngiyise Germany last year when abaculi baphesheya came here angithi ngiqinisile, and you were there and took pictures with them. And for us as in Natesa as a Howard, you should be holding this young man here as an ambassador, because wherever he is, he shows ukuthi uyiNazaretha, and he excels in whatever he is doing. So nina babantu abaphambi kwenu abenza lokho kufunakalayo. So you do have a guide ukuthi fanele sihambe kanje, fanele sihambe kanje. Sengigcina ke bafowethu. uShembe uyasithanda niyezwana. uShembe nje lokuthu unyazo lezulu uyasithanda kakhulu. Akekho futhi ubaba emhlabeni onothando njengaye. Sisho njalo ihlabelo zamaNazaretha. Lolu suku lomhla ka10 lusuku olubaleke kakhulu kuthina. That is why the NEC always emphasize and encourage ama branches ukuthi enze imicimbi. Ngisho ngathiwa anakho ukudla imali eningi, you must just come together and celebrate lolu suku olukhulu kangaka ukuze nabantu balwazi ukuthi amanazaretha anosuku olukhulu kangaka esaliphiwa inyanga yezulu. Nina ke niyilalelile inkonzo yase Tafelkop ngeke ngiyikhuluma ukuthi kwakukuphi kanjani niyayazi kukhulunyiwe. But lolu suku bafowethu lubaleke kakhulu kuthina, and we must celebrate it and we must cherish it. Khona ivese lapha ku1 sister angazi noma singayithindani kanye bese ngihlala phansi. Tikhula we kuphakama shone pha
Ngiyabonga kakhulu. Nilishaya kancane ihlombe kukhulu kakhulu sekushiya. Siyabonga sihlalo wethu waseGermany. Njengoba sekhulumile usihlalo, to see if you are paying attention. Cela ukubuza umbuzo. Angithembisi lutho ngoba niyayithanda imali. Hayi kuthiwe ubaba uThingo ngenkathi ekhipha isibusiso. Isibusiso sakhe sasilandelana namapha amazwi. Hayibo, zaseyishabalala manje izandla hayibo abantu bebengalalele bengithi izophamisa yonke indlu. Yebo bhuti ngicela uzosiphendulela ukuthi bekuthiwani. Was simshayela izandla eseza. Ngoba shuthi ubelalela. Hawu! Zaze zancane izandla webabo. Bonani. Ukhuluma uthanda nani wakanene. Ukuphendula umbuzo. Inkosi yamakhosi uthi ngokhosazane yathi uma sikwenze konke okubhalwe lapha inkosi isibusisa. Kubhalwe kwakubhalwe ohlwini ngizoyazi ngesingisi kodwa ohlwini olukhuluma ngento zeNatesa. Okukhuluma ngeNatesa nje imithetho yeNatesa ukuthi izohamba kanjani constitution. Amen. Semshayele ihlobo. Hayi ke ngeke ngisawubuza omunye hey izandla zenu. Hawu bengithi nje indlu yonke izothi vumbu kukhombisa ukuthi sonke besilalela. Sacela ke ukumuvela to our last item of the day. But umnqobo Dlamini uzosivalela asibongele amazwi nakho konke osekushiwo nakho konke sesikwenzile osukwini lanamhlanje. Siyabonga. Angikwazi ukushaya ihlombe nalandlini we. Sanibonani. Uma ungayenzanga inkulumo engalungiselelwe usengxakini. Bangijumile ngihlalele nje nginethezekile. Ngabe ngiyahlabelela manje uche. Sesukavula umgodo omude. Amen. Mina ke ngizokhuluma nje kancane. Ngeke uphele 10 minutes. Amen. Ngeke uphele 10 minutes. Ngaze nithi mshuma control inkonzo. Bantwana basezulwini indlamafa zezulu. Okwami ukubonga. Ubuholi bethu obuphezulu. Mr. Hlabisa maningi amazwi siyabonga. Sengathi leli vanga lolushumayelayo lingezwakala kubantu. Ngoba into ebalekile ukuba izifundiso. Amen. Ngiyakhumbula ubabamkhulu sekuvuka idatha. Ngiyakhumbula ubabamkhulu ebhala ihlabelelo. Wathi bantu abami ningibhalele kahle lapha uyeza uthisha. Amen. Wafika inkosi la ngiyihamba ngedojimo nakho. Siyazi lo moto bangcwele. Amen. Bantwana basezulwini siyabonga kuma members kakhulukazi. Ama first days esitheme siwa recruiter. Asivumela siyakubonga lokho okukhulu. Okuyisifiso ke sami noma kuyisifiso nje senhlangano yethu iNatesa ukuthi ama first days ehlala enhlanganweni. Ilokho nje sikufisa kakhulu. Ngisho no chair, unational chair ilokho akufisayo. Ukuthi mhlawumbe mesihamba thina nisala kodwa nisanibambe. Sazi ukuthi siya abantu. Amen. Okunye on behalf of BEC yala ipekhaya siyabonga amanazaretha amahle. Naba DVD bethu. Siyabonga ukuthi bezosidividiyela lapha. Amen. Sengathi uNkulunkulu lo unyazi lwezulu ovele ezulwini engabapha isibusiso wanda umsebenzi wabo. Amen. Nanonke ke ama returning students nabasizile ke sesongena enkonzweni enkulu yasezulwini isimayo. Amen. Siyabonga kakhulu. Naw no Karuyanuka. Sengathi uNkulunkulu angabakhulisa bakhumbule. Amen. Nabashayeke bogubhu
bafika nenyanga yezulu okhehle egome laba amen sasingabafana abancane lapha ekhaya shaya insimbi amen hey hayi ungabuzi ngineminyaka emingaka kodwa sekukhulekile ngiyabonga amanatha amahle inkosi inibusise. Ngiyabingelela amagumbini amanomhlaba igama lami ngophiwe kuhle kaZondi ngokusihlalo walapha eHoward ebranchini eNatesa. Namhlanje ke besihlangene ngosuku olukhulu kakhulu lapho khona besibungaza ukuzalwa kobuNazaretha kufika kobuNazaretha kulelizwe lakithi kulelizwe lakithi. Sibonga ke kubo bonke abasihambele, sibonga ubuholi obuphezulu benhlangano NEC led by umnumzane Hlabisa, ngibonge ibranch executive branch, ngibonge imembership ye branch, ngibonge ikakhulukazi abaka Bonani streaming okuyibona bebeshuthela bebesigcina lo mfanekiso wanamhlanje. Siyathokoza kakhulu ebese sibonga kubo bonke abasihambele. Usuku namhlanje lube luhle kakhulu, sethemba ukuthi abantu balithokozele, siyabonga kakhulu. Ngiyanibingelela okhulumayo ulethu ukuthula wakamthiya wakhona lapha ekhaya eHoward. Iposition engikuyona kwaBC kuyilokhuzana kwaBC na ngiyi-deputy secretary. Engingakusho ukubonga umcimbi sibe nawo ube impumelelo kakhulu, konke kuhambe kahle noma zibe khona izithiyo kodwa ekugcineni ube impumelelo ngendlela eyisimangaliso. Sibonga nje kakhulu, sibonge nasenkosini yamaNazaretha uShembe unyazulwezulu ukuthi abe khona nathi njengoba nje umcimbi ube impumelelo. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani, igama lami nguphila kahle ngwakadladla. Ngiseva as deputy chairperson la ebranchini yaseHoward. Ngizothanda ukubonga kakhulu ngalolu suku lanamhlanje. Sibonga uNkulunkulu unyazulwezulu ukuthi ukwazile ukusigcina size sikwazi ukuthi celebrate lolu suku. Noma kungabanga lula kube nezithiyo ezithile kodwa wasikwazi ukuthi asibumbanise sikwazi ukuthi konke ebesikuhlelile kuphumelele. Sizothanda ukubonga kakhulu nezihambeli zethu esibe nazo namhlanje, zakwazi ukuthi izosisingatha nawa first year akwazile ukuthi aphumelele njengokwacela yethu ngoba besowamukela namhlanje. Ngizothanda ukubonga kakhulu iBonani Promedia ngokuzivakashela izosenzela umcimbi wethu ukuthi ube muhle kakhulu. Ngiyabonga. Ngizothanda ukubingelela kakhulu izameli zethu. Igama lami nguAnelisiwe wakaZondi, ngiseva as i-first additional member lapha ekhaya kwibranch yaseHoward. Sanibonga kakhulu izihambeli zethu ezisihambelile namhlanje iBonani. Mase sibonga kakhulu iNEC esivakashelile la ekhaya nokuthi umcimbi uhlelekile wahamba kahle noma zibe khona izithiyo kanye nama members abe khona namhlanje. Kuphumelele konke kahle kakhulu ngoba nangapha ekhishini kukhona okulungisiwe okulungiselela izihambeli zethu. Siyabonga kakhulu kuyiBonani Promedia. Njengoba senibonileke nani babukeli, sifikile eHoward College campus sizobungaza usuku olukhulu, usuku lobuNazaretha. Thina ke siyiBonani streaming sesiyahamba.